Usola isikhwele kumsola umndeni womfundi kaMatric obulawe uyise wengane yakhe kwaDumisa Mzinto. Isidumbu sikazanele ekhaya sineminyaka ngo-18 ubefunde esiphapheme ayisitholwe egumbini abelala kusona ngoLesine emini. Kusolwa ukuthi umsolwa umbulale ngokumshaya waphinde wamhlinya ngoLesithathu ebusuku. Ngokusho kukamalume wakhe umnumzane Petros Khathi, umufi benengane-ke enonyaka nezinyanga eziyisithupha nomsolwa. Uthe-ke ubehlala nogogo neminyaka ngo-78 ongasaboni kahle emehlweni nophinde angezwa kahle nasezindlebeni ngenxa yokuguga. Uthe-ke noma-ke uye ugogo uqaphele ngoLwesine ngabo-10 ekuseni ukuthi umufi akazange amuzwe elungiselela ukuya esikoleni. Uhambe wayobheka lapho elala khona wasela phezu kwakhe esethule, kusho-ke uKhathi. Uveze ukuthi umufi ubengafuni ukuthandana nomsolwa ngenxa yesikhwele nokumhlukumeza. Umbulala nje ubesanda kumtshela ukuthi abahlukane, kodwa wathi-ke okungenani bazoqhubeka uma-ke seqeda uMatric wakhe ngoba-ke ubudlelwane buyamthikabeza esikoleni. Kusho-ke uKhathi. Uthi-ke bakholwa ukuthi udinwe yilokho wambulala. Udalula ukuthi-ke enye ngesikhathi umufi ezama ukuqeda ubudlelwane bakhe nomsolwa wamkhiphela ummese ethi uzomgwaza ambulale. Wakwenza-ke lokho phambi kwabantu waze wathi komunye umama wendawo uma-ke semgwazile yena uzowutshela kumndeni wakhe ukuthi umbonile embulala. Kusho-ke uKhathi. Uthi kunina kaMsolwa uveze ukuthi uyasola ukuthi indodana yakhe isenzile isehlo njengoba-ke ngoLwesine ekuseni imcela imali yathi ifuna ukuthengela umufi okudliwayo ngoba akakaphilile. Wathi uthe-ke uzothenga isinkwa, upholo nedrinki lezi zinto sificike endaweni yesigameko ngosuku okuthole ngaso isidumbu. Sisola ukuthi-ke wayezitshela ukuthi uzophaphama umufi. Usho kanje. Uthe ubuhlungu ukuthi umsolwa wenza lo muga nje umndeni awunawo ngisho imali noma-ke umasingcwabisane wokungcwaba-ke umufi. Uthe yize-ke eshona ngeledlule izinhlelo zomngcwabo azikaqali ngoba bazi ukuthi bazothathana behlanganise nani. Uveze ukuthi bahlele ngokwesaba njengoba kumsolwa esagcwele amathafa. Umphathisi wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uNkosazana Nhlanhla Khoza uzwakalise ukudabuka nokudinwa kulandela lesi sigameko. Uthe ukuqhubeka kokubika kwesigameko zokuhlonyezwa kwabantu besifazane esifundazweni kuyife lemnyama noma-ke emphakathini ehlukene. Sikhathazekile ngabenzi-ke noma-ke ngabenza isihluku abazibona-ke benelungelo lokuphatha abantu besifazane betshala-ke ukwesaba nokuhlukunyezwa yize umnyango nezinye izinhlaka zenza konke okusemandleni ukulwa nalesi sihlava. Imizamo yethu iwela-ke ezindlebeni ezingeze, kusho-ke uNkosazana Khoza, unxusa umphakathi ukuthi usukume kulwe nezigameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane.